umuntu onezwi lakhe akaze ale phela nami ngizolida lani onezwi lakhe akaze alisho Sabasemati umuntu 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 onezwi lakhe akaze alisho sayishayishisake manje yabona manje ehlisake Oh,
Beşe.
Awufuna uphume ntweni? Emavidweni ekseni ngikhathele manje. Ngikhathele utrain. Awuphumi phela emavidweni nje la uphuma nezinsizwa. Uyabona la? Khuluma nduna.
Who's
Go!
Bakhalwa phezulu. Yazamnandi into. Ngoba nona balazaba. Bakhalwa ngapha. Ngiyanduna. Bakhalwa phezulu. Yazamnandi into. System sakhulumisa. Bayedwa kuthini? System sakhulumisa. Bayedwa kuthini? System sakhulumisa. Bayedwa kuthini? System sakhulumisa. Bayedwa kuthini? Hadi jamasini.
bonke bazama ukukhonkoza.
Essa que sai. Hey!
Sekukhuluma amadoda esakhela. Sekukhuluma amadoda esakhela. Phuma wethu! Sifiso. Sifiso. Gene Sifiso.
Saba
Awuntomza sekela abantwana zenzani? Zamnika zembale. Zithi dlana komkhumbi. Dlana fomkhumbi otuzofa. Suka. Ijekana senkatshana la dumke hamba. Hayibo. Hawu madoda. Bathi nje enjani lena? Hawu. Umbuzo endlane ezinhle. Suka. Zimkankile kumanje. Zimkankile. Naziya. Ubani? Uhlala kumfazi obuya emendweni udumisa bethemba. Mawumbona ivezo uthi uzokunika. Ngeke sakunika. Kanti yakuyithola.